ngulazi ndoda amadoda usebenzile kakhulu lolu daba uliphathiswa kaMntungu ngempela futhi ukusebenzela ukufika kuleli zinga usuzofika kulona. Ngizibongela kakhulu Ncamalala. Ngizibongela kakhulu Msholozi. Kulesi sikhathi ke Mntungu kufanele ngokuthetha usuyilunga lika Hamba Nathi Association ngokuphelela. Usho ukuthi yonke into isihamba ngendlela Ncamalala. Abona amashobane isona sethembisa ngangothembise sona lezi. Hawu Msholozi. Kunjalo nje ubusho. Jwale lebushelelezi. Angizibongela kakhulu Ncamalala. Angizibongela kakhulu Msholozi. Yabona yonke into isihamba ngendlela ngempela. Hawu. Uyabona ukufika kuleli zinga ofike kulona akubanga lula. Uyabona indoda mayisebenzile izona sethembisa ngangisethembisile sokwena ukuthi kuyofela lesi sikhathi sethembiso sami lesokwena. Baba ngibonga kakhulu. Yabona amashobane mangabe izinto awuthi ke ngibambe nalo ucingo. Hallo. Hayi siyaphila ndoda amadoda njani wena? Hayi khamba kahle kakhulu. Hayi nginawo le ndoda yamadoda. Hayi la khona njengamanje bangikhuluma nawe nje nayi la iduze kwami. Hayi ngiyakuzwa. Nguni lolu daba oluthintayo lubaluleke kakhulu kodwa ke ngiyakuzwa ke. No, angiboni ukuthi kuzoba nenkinga. Hayi, indoda amadoda, le ndoda amadoda impela le nizokwazi ukuyenza lonto esivumelana ngayo. Hayi ngiyakuzwa, angivaleliseke indoda amadoda. Bye. Ncamalala. Ngabe yonke into ihamba ngendlela. Hayi, le ndoda ebishaya. No, le ndoda ebishaya mfowethu. Uhlalo webhodi umzimelo. Ukuthokozela kakhulu ukusijoyina kwakho uzoba ilunga lika association wethu la eHamba Nathi. Hayi kangizokuzisa ngempela Ncamalala ukuzwa lokho yawo. Amadoda esisebenzisana nawo ngempela la. Ya kodwa ke la mashobane kunodatshanana oluncane lana afuna umsize ngani. Kuno association olapha na kwaDukuza. Lo mfana lo association bahlupha kakhulu kangangokuthi ndoda amadoda sesize sagudluza abashayeli abathathu kubona ngenxa yokuthi siyabakhuza ukuthi imoto abangayifaki kulomzila bayifaka ngenkani sihlushwa lo mfana lo uhlalo khona. Kunganjani uma ungasisusela lo mfana lo owuhlalo wohluphayo? Ncamalala. Ngokhulu ukuzithoba nangenhlonipho. Kususa umuntu futhi akuyona into emini ngiyenza leyo. Ngifuna uqala impilo yami kabusha. Kube into engazange zihleleke, azange sibe nesikhathi sokuyibuka kodwa ngokubona ukuthi umsebenzi uyasilahlekela. Khona indoda okuzofanele isuke la mashobana. Ngicabanga sise lo mashobana. Singalahlekelwa umsebenzi. Okay. Ubalo melasizwe. Yeah, got it. So it's 183. Wait, Emma, is it 5th or 5th?
Phil. Hey. Wait a minute. Is the number 183 or number 5? Okay, no, it's fine. It's so it's 183 5. 5, right? Okay. And yeah. All right. Sure. I'll be there. Sure. Eita. Khamba kanjani? Ngizodinga ukuthi ngiboleke imoto yakho. Okay, sure. Angizibongela. Okay, okay. Laka, I bought this thing here. Slow one, sir. Yeah. No serial numbers. Stolen photos. Say, make quick over here, bro. This place what? Relax. Hey! Hey, what is this? Idiot! How could you miss that opportunity?